Singahlala phansi bazalwane. Christ died for me. Yes, I believe. Whom Baba Dlogovu, umama wakho, abantwana bakho, Nkosi yesizwe, uNkulunkulu, bantwana benkosi, Baba Pholoba, isigungu sonke ohola naso lo msebenzi, mfundisi ohloniphekile Mahlase, mphathohlelo umfundisi uMtunga, nonke bazalwane siyanibingelela ngegama likaJesu, amen. Istori sami uDlogovu sesingenisile 1 Samuel chapter number 1 verses number 1, 2 and 3. Angizukuba mude, ufuna nje buke lo daba lamavesi kaSamuel sibuye sibheke amanye. 1 Samuel chapter number 1 verses 1 to. Now there was a certain man of Ramathan Sophi, of the hill country of Ephraim. His name was Elkanah, the son of Jeroham, the son of Elihu, the son of Tohu, the son of Zuphu, the son of Ephraimite. Verse 2. And he had 2 wives. The name of one was Hannah, the name of the other Peninnah. And Peninnah had children, and Hannah had no children. Verse 3. And this man went up out of his city from year to year to worship and to sacrifice unto Jehovah of hosts in Shiloh. And the 2 sons of Eli, Hophni and Phinehas, the priest, unto Jehovah, Fundam Jesus. Verse 1.
kwakukhona umuntu othile eRamatheimu Zofimu kwelezi ntaba kwaEfrayim, igama lakhe uElikhana indodana kaJerihumu kaElihu kaTholi kaZofu wakwa-Efrayim. Wayeganwe ngabafazi ababili, omunye kunguHana, omunye kunguPhenina. Phenina wayenabantwana kodwa uHana wayengenabantwana. Lowo muntu wayesuka emzini wakhe iminyaka yonke akhuphukele ukuyokhonza nokuhlabela usimakade wamabandla eShilo. Bheka lapho eShilo kwakuhlala amadodana amabili ompristi, uEli, uHofini noIfinihi Hasi, nawo engabapristi bakaSimakade. Ngiyacela sivule amahubo sahluko sekhulu nantathu. Psalms 103 sifunde indimana yokuqala neyesibili, verse 1 and 2. Bless Jehovah, O my soul, and all that is within me, blessed his holy name. Bless Jehovah, O my soul, and forget not his benefits. Mbonga uSimakade mphefumulo wami, konke okungaphakathi kimi makubonge igama lakhe elingcwele. Mbonga uSimakade mphefumulo wami, ungaze wakhohlwa imisebenzi yakhe yonke yomusa. Verse lokugcina, Isaiah chapter number 40, verses number 25. Siwafunde wonke so that I'll be able to sum up what I'm about to say. Isaiah 40 verse 25 amashumi amane indimana yamashumi amabili nesihlanu. To whom then will you liken me, that I should be equal to, saith the Holy One? Chapter 40 verse 25. Ngubani eningamfanisa nami, neningalinganisa naye na, kusho ongcwele. Ngicela uphinde ufunde. Ngubani eningamfanisa nami, neningangilinganisa naye na, kusho ongcwele. Masithandaza. Babowethu omhle nothembekile, sesiyazi ukuthi ukubona konke uNkulunkulu, abathandazayo nabakhothemelayo nabamisiweyo, umkhulu kakhulu, phakeme kakhulu, namandla wonke, ungefaniswe nalutho. Silekelele ngezwi lakho ngomoya wakho ongcwele, that masiphuma la siphume sikuvuma uhleze esihlalo sakho sobukhosi, ngoJesu inkosi, amen. Kule nkonzo yokubonga ngicela ke sibuke nje le ndaba, ayizuba indaba ende, kodwa ngifuna nje ukuthi siconclude
ngestatement esithi lo kubekezela kwakho kuzoba isizathu sokubonga kwakho. uNkulunkulu ekumazini kwethu ongiphela kancane mfowethu. uNkulunkulu ekumazini kwethu uqhubeka wandile. Ekumazini kwethu nasekumshumeleni kwethu okuyiqiniso futhi simkhombe emandleni akhe lokho akwazi ukukwenza esimbonile futhi ekwenza okunye kulotshiwe phansi sikufundile akwazi ukukwenza. Kwesinye isikhathi size sibone sengazathi ivesi ke kuyofanele senzele. But over the years I have concluded akenzi kude nentando yakhe. Mangiphinde unawo amandla okwenza. Ephesians 3:20 is able to do exceedingly far above what we ever able, what we ever imagine or ask is according to the power that is at work. Unawo amandla okwenza, unakho ukwenza, ukuyena ukwenza. uIsrael angaxoxela naye uneproof yokwenza kwakhe. Umahubo 103 mayithi mbonga uJehova mphefumulo wami nakho konke okimi makubonge igama lakhe. Bese ivesi elandelela lithi ungakhohlwa imisebenzi yakhe yomusa. Imisebenzi yomusa ile ayenza ungayicelanga. Ile ayenza ungayithandazelanga. Ile uvula amehlo sowuphakathi. Uthi leyo kuyahlupha ngoba mayenza ngoba ubona ngathi bekufanele. Uthi bonga naleyo ubona sengathi bekufanele. Uthi ngoba kwesinsikhathi ithi makwehlela bese ngidudana nithi ingoba wazala umphethe. Uthi noma ngabe ubona kanjalo kodwa bonga yena. Akuyenzeka uthi mawenzelwa utho ukukhumbula isibongo sakho uthi ngiyakucela ungakhumbula isibongo bese ukhohlwa yimini. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu ukwenzela ngabantu bakini kanti uyena owenzayo. Awubazalwa. Umuntu losibhalela ukuthi ungakhohlwa imisebenzi yakhe yomusa. Eyomusa ngoba lento oyithola ungayicelanga khona oyithandazelayo kodwa engenzeki. Uthi mbonga uJehova ungakhohlwa imisebenzi yakhe. Manje bantwana basekhaya ngeke nginibambezele ngiyaqinisekisa kodwa ngibuka nje lo daba lale statement samahubo mbonga uJehova mphefumulo wami nakho ukugima tuse igama lakhe ligcwele. Ungakhohlwa imisebenzi yakhe yomusa. Manje umbhalo usikhomba ukuthi unemisebenzi. Khona ngome sasicula esikoleni yayithi mikhulu yamangalisa imisebenzi yakho Thixo somandla nezindlela zakho zilungile. uIsrael wakwambona kule misebenzi yakhe. Ama-record asitshela ku-Exodus 13 athi uma bakhipha abantwana baka-Israyeli beqala uhambo nje wavela ngefu insika yefu emini wavela ngensika yomlilo ebusuku kuthiwa ebahola ngayo. Manje mawuza kuthiwa ebahola ngayo ungaze ucathwa ibakhombisa indlela. Abatatishile kakhulu bayasitshela ukuthi i-desert ababehamba kuyona ukubanda kwakhona inyumono wayo ungayithola ngobusuku obubodwa. So ke lefu akusikona ukukhanyisa kuphela
kodwa ukubafudumeza ngoba angenza noma yini usemandleni akho ukwenza konke. Thina uNkulunkulu simbuka lapho ngoba uma eletha ifu laba abadatishile bathi uma lalingakushisa nje ilanga elilodwa one day nje lishisa ilanga lishaya isikhumbeni la liyoshona sone skin cancer. So wayeletha lelifu kule desert uzabavikele labantwana bakhe. Thumela ingelo sathi lukushintsha shintsha makuhlwa faka umlilo fudumale makuphuma ilanga faka ifu kuphole ngoba lo uNkulunkulu akenza konke. Ikhona abantu abasana bami uIsrayeli usendleleni ubhekele ulandelwa uFaro ithi incwadi engcwele uFaro wawulandela waze wafika lapha ngasolwandle olubuvu. Moses waphamisa induku uDabaniyalazi kwasuka umoya onamandla wahlukanisa ulwandle phakathi baphuma bawashelela ngaphesheya baphuma bemvuma kwaze kwasho untombazana wahlabelelana kuJehova. Hlabelelana ngoba inceba zakhe ziminguna phakathi. Mkhulu lo Thixo angenza noma yini unamandla okwenza konke. Ekwenzeni kwakho sinikeza isizathu sokumbonga. Manje ngokwe statement samahubo ungathi kune element yokuthi kwesinye isikhathi menza kuyakhohlakala. Ungakhohlwa imisebenzi yakhe yomusa. Nikhona abazali bami ungakhohlwa imisebenzi yakhe yomusa. Kwathi amanzi ebaba kushiwo eBhayibhelini abantwana beIsrael bosohambeni ehlane la engekho khona enye indlela yokusebenza. Indlela yokusebenza uThixo yedwa. My baba amanzi, the scripture tells us wathi uNkulunkulu ubona hayi uMose nanka amanzi bayabika Mose amanzi ayababa. Mose wathatha amahlavu nje ordinary mahlavu ophonsa phakathi lamahlavu kwezwakala amanzi esemtoti. Nikhona abazana bami esiveza nje lo Thixo ukuthi ukwenza kukuyena ngakhohlwa imisebenzi yakhe. Kunemsebenzi ekuyakhe nje ibizwa kuthiwa imisebenzi yomusa. Imisebenzi yomusa lisonde lithuna abeke isandla uhambe uwelele ngaphesheya. Uyozwa ngelila kufanele ngabe ufile ukuthi yawabe ungakhohlwa imisebenzi yakhe yomusa. Imisebenzi balamba abantwana bakwaIsrayeli balamba babona ukuthi kule ndlala sesidinga imisebenzi yomusa. Babheka phezulu ngoba ngenza konke. Ithi incwadi engcwele mabebheka phezulu wathi uNkulunkulu khululeka Moses. Batshele balungu ekusasa ekseni siyaphaka. Nikhona abazali bami. Manje mawufunda kahle lapho kuthiwa before kuphuma ilanga kwakwehla imist ihlale phezulu kotshani ngoba ukudla kwakuzona ama tray okureceive ukudla kwakutshani. So uNkulunkulu ohlakaniphile uyazi lo tshani lunothuli. Lo kwazi ukwenza konke uyazi lo tshani lunothuli aqala ehlise imist ihlale phezulu kwalo tshani isuse nothuli bese yaphaka usimakade. Lo uNkulunkulu angenza konke. Thina sazi phezulu kwehla imvula kodwa ngelanga kwake kwehla ukudla. Yesu wasezulwini ngithi la kwehla khona imvula kwake kwehla ukudla. Bathi bethi kuzokwehleka imvula estrong kwehleka amaqebele engane. iBhayibheli liyasitshela lathi bathi ukuba bawateste babuzana bodwa bathi what is this? Leli gama elithi mana lisho njalo lithi yini le ngoba kuthiwa babedidekile ukuthi kwenzeka kanjani iqebe engane nje elilodwa liphathe zonke imisoco odinga ukuzidla. uNkulunkulu waqaphuna okusenyameni wakufaka kule qebe lengwane wathatha okubhontshisi wakufaka le okumbila wakufaka lapho. Nikhona abantu abazali bami because kuthiwa it was a balanced diet. Omonke wadla le qebe lengane wonke umsoco uthola kule qebe lengane lodwa. So much that they to ask one another but man what is this? Ngoba lo uNkulunkulu angenza uthi ke usibhalela uthi ungakhohlwa
imisebenzi yakhe yomusa. Ni right kodwa bazane bami? Unemsebenzi yomusa ayenzayo. Kuthiwa ngilanga abantu babasempini kusho eBhayibhelini bebhekane nempi. Manje bebhekana nempi uNkulunkulu akhulume noMoses athi khuleka wena nje khupukela phezulu phambi izandla. Oh Lord. Nikhona kodwa bazane bami athi hayi khupukela phezulu nje uphambi izandla. No Jesu wami nje meke waya phezulu waphambi izandla so uyoyekela ke kulabo abaphansi baqhubeke ngoba lezandla mazi iphezulu kusho incwadi yazi uphambi izandla into elula. Ithi incwadi makeza phakama nje izandla zika Moses impi kaIsrayeli wini. Nikhona bazane bami uphakame nje izandla sesiyabona kusizandla. Ukhona obalwelayo. Nikhona kodwa bazane bami kubona ukuthi cha khona obalwelayo ukuthi usebenza ngalowo mangaliso ukuphakama isandla kuwena uIsrayeli. uNkulunkulu ebakhombisa ukuthi angenza. So uma ubuka zonke lezi gameko lemhlola kaSimakade it should provoke worship. Ifuna ukuphushe into edumisayo ngoba ukwazi ukumbona akwenzela imihlola bese kuthuleka. Awubazana bami angiphinde ufuna wazi ukuthi kunento elimele kuwena. uNkulunkulu ayiveza isandla sakhe ekwenzela umhlola ekuphendula umthandazo wakho ekwenzela noma ucelanga kodwa kuthuleke kuwena. Kungabi khona into ethi Lord kufanele kube khona into evumayo ukuthi akusimandla amla akusimfundo yami la akusisibongo sami la uneshwa enzile wathu. Ngiyakucelela namhlanje ungabothula ubonile ukuthi uThixo lo. Angathi ungaba nepause uthi uyabona khona ngiyakwazi ukwenza kodwa kusimi nalo. Kodwa isibongo sami siyangisebenzela kodwa kusona lesi. Khona ngaye esikoleni kodwa akusimfundo le. Ngiyacela ngawucheck impilo yakho khona la uzobona khona ukuthi uhamba ngoro. Bazambamangazi angifuni lento ibambezeleke kodwa ngiyacela ngegama leNkosi ungakhohlwa imisebenzi yakhe yomusa. Angathi ngicela nina niphakathi la endlini ngiyanicela ukuthi anobuka nibheke emuva abantwana basekhaya lento yokuhamba nje udluthuzela yeke obulume uthi ngifike kanjani uthi lona make waqala uzobona umusa lo. Angiphinde uthi lo baba uyasibhalela ukuthi ungakhohlwa imisebenzi yakho yomusa. Sasicula ingoma siseku SCM. Kabe ngikuphi na kabe ngashona aphi o Nkosi Jesu ngibonga wena. Ngoba manje ngisuke ngajika ngathi yari man moya wa ukweli wetega empilweni ya isapila Sengibonga ababusisi abawubonayo umusa ababusisi athi meme egcikeni laba kade umusa athi mayengena endlini athi umusa I suspend CV yaphakamisa umusa ayibone isala advisor yehlise aphakamisa athi umusa lo
umbhalo wencwadi ungakhohlwa imisebenzi yakhe yomusa. Kwakukhona indoda inabafazi ababili kusho incwadi. Omunye uthola abantwana, omunye akanabo. Bese ithi incwadi engcwele minyaka yonke lo baba ubethatha lo thola abantwana nalo ngabathola abantwana bakhuphukele eShilo. Ithi le ncwadi to worship and to sacrifice to Jehovah. Bobabili labo mama bangene kule nkonzo nobaba wakwabo yokubheka eShilo. Jesus wandi bathi cha sekuyisikhathi sokuzukisa uThixo. Bangena indlela baba nabafazi bakhe ababili. Ithi incwadi engcwele mabefika khona ubaba abanikeze izinto zokukhonza zabelo zabo abazoworshipha ngabo mabela bese beyasukisa uThixo. Istrikewa ipoint elithi iminyaka year after year. Yes. Lo mama ukuthiwa wana abantwana kabatholi. Lo kuthiwa uPenina abantwana uyabathola. Bobabili bagane indoda. Obviously inkinga ayikho kubaba kumama. Ne right God. Amen. So kuyabonakala ukuthi cha inkinga la ayikho kubaba ngoba nangu umne wabo lo bagane naye abantwana yabathola. So umuntu ko ufuna ukuthi ke unenkinga kushuthi uwani. Kodwa siyazi ukuthi uNkulunkulu opha abantwana. I want to believe ukuthi lo sisi lo ngibiza ngosisi kwamanje uzajabulela ikhona. Lo sisi ekuthiwa and the revelation ingane ayiphume endodeni. Uma nginenkinga umuntu engaba nenkinga naye uThixo. Ayindoda. Kodwa lo sisi lo wangabi nenkinga nalo Thixo. Lo Thixo ngifuna umntwana uyazi ngiyamfuna. Lo mntwana ngiyamthandazela ngiyamcela uyazi ngiyamfuna. Kodwa nganginiki. Lo angikaze ngimuze icela noyedwa. Kodwa uyanginika. Ayibasana bami. Lo ubashabe landelana. Angifuna ukukhuluma strong yabeshumayeli babe bashintshe eziningi maya ngifuna senza amagama wrong. Lona nje uyazala nje uyathola umunye uyathola umunye akana nkinga kodwa akana iprayer item ethi umntwana lo nika lo umntwana ilo thandazwa yilo ukuthi athole umntwana. Unika lo engathandazanga akaniki lo ethandazile. So lo sisi unesizathu sokumduba lo Thixo. Uma nje ngathiwa unjani uThixo kufanele athiwa namumbi. Mama buzo ukuthi uthembekile kufanele ashada akathembeka ngalo. Ngiyathandaza ngicela umntwana akanginiki akathandazi uyalamanisa. Manje lento clearly says hayi hana lo Thixo akathandi. Lo Thixo is not interested in your matter. Lo Thixo will never come through for you. So makukhushuka kiwe eShilo hlale ekhaya. Kodwa incwadi ithi year after year umntwana akekho. Makuthiwa nje yozukisa uThixo lo ngaphenduka.
lo Thixo ongaphenduli awubazalwane year after year akaphenduli kodwa makuthiwa kuyodunyiswa kuyokhonzwa lo Thixo eshilo ulungisa izinto mashadai akoke naye endlini kuthiwa yini yapho kuthiwa siyobulela uThixo siyobonga usimakade nelayithi basana bami uma lo uphenile ebiza abantwana oza Sibusi oza Saneliso oza Favor lo uqoqa yena uma lo muntu ememeza isingane when you check the scripture says njalo uphenile ubemkolodela lo ngoba uyayazi prayer request yakhe nokuthi uNkulunkulu is not attending so i-conviction yaPenina ithi uNkulunkulu uyamsebenza uyamlungisa nikhona bazali bami lana bazali uninhlungu lento ngifuna ngiyibuke kahle lo Penina uxabana noHana on the basis of the fact lokho okuthandazelayo ngikuthola ngingathandazile onalahleka futhi ingxabano njengoba imkolodela nje uthi uyazona uthandaza uzukhala ubambu inalutho mina ngithandaza kodwa ngiyalamanisa lo Nkulunkulu esimkhonza sobabili uyedwa nendoda esinayo iyodwa so kusho ukuthi obvious wena onenkinga kodwa uHana from all of that makuthiwa siyeshila washizivu uzwasha on what basis akehlulwa uJesu akehlulwa ngifuna iqhubane lento ngithi bazalo bami yonke into ithi it's impossible futhi obvious uyinyumba so awusenaso isizathu sokuyeshiya kwasho ukuthi lo sisi wakwahlangana nendaba ethi ungangifanisa nobaba suggestion lo sisi wakwambona uIsaiah ethi ungangifanisa nobani ukuba ngilingane naye so umntwana akekho kodwa ufana nami oh Lord umphefumulo wami ukhathazekile ngempendulo yomthandazo wami awumphenduli in the midst of that I conclude kodwa ke ngofana naye ikhona into ethi uphi uThixo bese kukhona imvuma uhleze endaweni ithi improve bese iconviction ithi noma uyangiphendula noma angiphendula zolibonga Nkosi lakhe uma beqoqa abantwana oh Lord Jesus Christ nangozi ngicela ukubamba wena mangibuzwa kuthiwa ufike nani eshini uhleze sihlalweni sihlalo sobukhosi uyingcwele uyinkosi no mkhulahle bakwethu uthi ngicela ningilalele nami ngiyamuzwa lo ubonke ingane kodwa ngicela nami ukuthola ithuba mkhulu lo hlezi khona nganginikanga
kodwa nange mnikile mkhulu ngempela khona umntwana mina enganginikezanga kodwa ngine proof nangu uphenina unaye kusho ukuthi uhleze sihlangene angabakanaye umntwana uthi xa sethixo la worship yalo mama ayike kuthena ungenzeleni ithi mkhulu yamangalisa baba awumangalisi ngoba uphendule mina noma ungangiphendulanga suke ngezwe lo secele nathi ungenzele angazi lento ngathi ngayizwa hayi ngoba sowungenzele bese ngithi umkhulu ngisuke ngezwe lo seceleni ethi ungenzele manje ngathi usho lo nami engimthandazayo ayimkhulu noma angenzelanga mina kodwa nangemenze zokuphinda ugcina bona akanginikezanga umntwana kodwa nangu uphendula uyalamanisa akawuthathanga nje noma yilapho umthathe kulo Thixo uthi uIsaiah saith the Lord who can be compared unto me uthi ngithathe ungibuke bese ungitshela ukuthi ubani ongamfanisa nami athi momthola efana nami uthi bese umthola siyalingana naye uthi mawulinganisa esilinganisweni ubani ongambeka la ubeke nami awubazalwane bayi siqedile uthi uIsaiah uthi kusho uNkulunkulu uthi okay ubani othi uma uqalaza uthi bayafana naye awuphinde uthi uIsaiah says the Lord who can be compared unto me ubani ongamfanisa nami ongathi uma ungibeka la uthi yazi unakho ukufana nosibani bami bese athi futhi uma khona uthi ufuna umfanisa naye singalingana naye uNkulunkulu ongafaniseki akalingani ngisho nempendulo yomthandazo wami mkhulu basali mkhulu udlula impendulo yomthandazo khona engangiphendulanga mkhulu noma sengiphendulile mkhulu ngoba ayikho into ethi mangiyibeka ngithi lingana nayo baphinda ayikho into ethi mangiyibeka ngithi lingana naye mkhulu udlula impendulo yomthandazo wami uthi manje ngifuna ungitshela ukuthi ubani ongilinganisa bangebazana bathatha umphongolo onegama lakhe bawubeka ethempelini labo bethi hayi ngoba uNkulunkulu bobabili abahlala ngoba uNkulunkulu uyakhona uNkulunkulu nale akhe le hlala uNkulunkulu wamaIsrayeli asibabeke ndawo bababeke bebeke nje umphongolo owethiwe kwathiwa ubukhona bukaSimakade bathi kuba bawubeke bahamba bayolala basala uNkulunkulu kwavuka isikhwele sathi naba befuna ukungilinganisa sathi isikhwele naba befuna ukungilinganisa sanabona proof angilinganiseke right bazalwane ba mangiphingi bathi kuba bambeke bethi uNkulunkulu bobabili kwasho ukuthi uNkulunkulu vese bebuza ubani engalinganiswa ubani engafaniswa naye so they members that ufana noTagolo nokulungile sithetheleni sobabili bawuthola umphongolo usame usanjani bathi bayabheka uTagolo akasenazana ndingabazibuthe ngoba vese zasifakwe yibona uTagolo unezandla ezifakwayo kwadinga bazibuthe bona bazifaka ngoba vese zasikade zifakwe yibona zaqathaka kwabona ukuthi uNkulunkulu osizwayo uNkulunkulu kodwa uyasizwa uma kuyizandla akwazi ukusicosha ufuna maseziwile sibuyisele kuyena ikhona bazalwane bami basicosha bazibuyisela bathi hayi userikavile ababhekana noThixo
kwashuthi imile le ndaba, who can be compared unto me? Ubani engingamfanisa nami nithi siyalingana? Bantu babuya ngenyanga hayi sekuwesi ke manje. Aseze izandla kuphela nekhanda linqamukile. Babona senkulunkulu. Uma nje kuthiwa khona uNkulunkulu la ayasinayo asikhulumeni iqiniso. Uma sifuna ukuba naye asikhiphe lo. Masifuna ukuqhubeka sibe noNkulunkulu asikhiphe lo umphongolo ngoba kusho ukuthi lo uNkulunkulu akafaniseki namuntu. I don't know bantwana basekhaya. If we realize the kind of a God that we serve. Mkhulu yedwa. Mkhulu yedwa. Kusho ukuthi mkhulu yedwa. Uma ehlile entabeni useza nje umsindo wonyawo lakhe engakanyatheli kuphika amadwala uqhephuka intaba kuphuma amadwala ebaleka athi uzonyathelaphi mkhulu uma enyakaza amafa ayalandana from the east to the west, from the south to the north, up simfihle lo mkhulu manje ngeke ngimhlanganisene nempendulo yomthandazo wami. Mkhulu yedwa ezwa abanye behlabelela bethi uyena wani kulwandle umkhawulo afika wathi ngeke udlule la safika lime lapha siyawuhamba lime lapha alibanjiwe isayensi libanjwe ubukhulu bakhe ukhulu othile makukhona umuntu omkhulu lesihamba naye makukhona isimangaliso nomhlola ilo Thixo esihamba naye manje ngiyacela mntana sekhaya noma uphendulile noma ungaphendulanga ngizolibonga I'm sure no sis no wana ubeka ngasavumi lutho ayisho conviction yothi mkhulu kodwa imeko yamayilungu kodwa yena mkhulu ngoba uyogcina eziprovile sengiyavala. Your patience will lend you to praise because uma ezokuphendula it has to be in line with his will. uNkulunkulu care about your feelings, not above his will. uNkulunkulu really he wants to answer you but on the basis of his will. So he does not mind to keep you waiting for the sake of his will. Ngoba akufuna kuphendule bese kugejeka icebo lakhe. Mangiphinda akufuna uNkulunkulu akuphendule bese kuphunyuka icebo lakhe. Moses was not barren by mistake. Hence the scripture says, and the Lord remembered. Obviously, uNkulunkulu bese bona uthi lobu priest sebuyaphuma kaEli. So uNkulunkulu wabona lobu priest buyaphuma la kaEli. Then uNkulunkulu had to prepare a womb. So she was not just barren because she was barren. She was barren in the will of the Father. Okay, put a pause here. Elizabeth was married to Zachariah, was not just barren. Hence the angel, my figure, nengelosi mayifika ithi uElizabeth lo abebethi kuyinyumba ayithi uElizabeth obeyinyumba ithi bebethi kuyinyumba usho ukuthi ezulwini akasiyona inyumba
ngokwecebo lasezweni akekho ekunyumbeni inyimba zikhona kodwa akabalwa nazo kwasezweni because into eyenziwa kwabonakala umuhla wokuzalwa kaKristu kwase kubonakala nestatement saMaria esithi anginandoda kwase kuthiwa ukuze siphendule le statement asinikeze ukhazini wakhe indoda bese sivala isibeletho. So that uma lo ethi anginandoda ingane ngiyoyithola kanjani bese sithi nangu ukhazini wakho unendoda kodwa ingane ayikho. So uNkulunkulu uzokuphendula but not out of his will. Manje wenze njani ke mase kunjalo? Awumdubi, awumshiphansi, awumthuki, awubalekeli kude naye. You must learn patience. And part of this wenziwe lo mama makuyokhonzwa ayike lethi ngimkhonze kanjani kunje. Ngimkhonza noma kunje. Because lento isentandweni yakhe. Ukuthi uqala iminyaka, uqala isikhathi, wazi konke. Uyabona ukuthi uma efika la uHana kulesikhathi ufuna mzale lo mfana ngoba lo mfana uzokhula mayefika la bobe sebebhede bonke labafana baEli and this boy must take off. So akwazi ukuzala before time, akwazi ukuzala after time. It's only that what we see happening to Hannah kwesiprovoke sengazathi uNkulunkulu benganakile ubenakile bebhekile ubebona uyazi. If angishaya phansi uma nje ungazi ukuthi lokho kusentandweni kaNkulunkulu, you'll be content. Iansi ngeke esandleni. Khona izinto zamadimoni esizizwayo sizixoshe sihamba kodwa khona ezingahambi. They are strategic. When we were opening this year, I said to God bless you. I said to I said to them, your patience and waiting for God's will to be fulfilled is a reference for somebody's answer. So, Ngulungulu, mangase nje uthembeke. Let me be honest with you, khona okubukayo. Yes. Samba wazi wena, namhlanje ngokusiza. Khona indoda esonelhlala baxoxa eyangibuka 10 years. 10 years yangibuka 10 years after 10 years akhethe uJesu. 10 years, hayi 1 week, 10 years ingibukile. Yep. Kweza unkosikazi ibuyimlethe ithi ayifika imlethe esontweni khona sasikhonza yona enewindi phezulu ubhaka izimoto phansi ithi ibhaki lalethe uyashumela lo mfana lethe glory to Jesus. Maphuma inkonzo bese iqhamuka ngathi iqhamuka Samuel kanti beyilalela inkonzo ithatha umndeni wayihambe 10 years faithfully coming to church every Sunday ingangeni ihlale ngaphandle bese ku during the week ihamba ngibheka lemgaqweni yasesayidi. After 10 years yathi khona lento lo mfana 10 years. Your faithfulness, your patience, your consistency in waiting in the Lord is somebody as reference. Omunye sekuzobalula kuyena. That man is a deacon now in another church. 10 years. One year we call it 3 weeks. 10 years. One call it 3 weeks. Unkulunkulu akhe reference ngoba ufuna ma nje kuphethe izinto ebuza umuntu uThixo uthi ngoba ngenzeni inkosi athi uNkulunkulu uvula amehlo ubheka ngaphesheya. Ibuye imemory yonke ekubuka ithi usibani wakhe wadlula wajomba sathi uyaphela wangaphela sathi uyasitha wavumbuluka ekugcineni uNkulunkulu wamkhumbula usithi hayi I'm going to hold on. Your patience, your patience, your consistency, your faithfulness is somebody's reference.
khona ukubhekile. Ngiyacela uqaphele khona ukubhekile. Ungamix izimpendulo. Ungaxova uNkulunkulu. Washintsha ama-altari. Khona ukubukayo. Khona uthi nje mengajomba la ngiyakhona. Ngiyacela mzana wami khona ukubhekile. Onje make nje wawela la. Make khona odwebile umuntu kodwa wena make wawela la. Ngiyobona ukuthi ukhona loNkulunkulu. I pray to God that may the Lord give you patience. Ngiyazi impendulo ijahile. Kodwa ayike into edlula ukumdumisa. Khona impendulo ingakafiki. Uvuke kusena umvume. Impendulo ingekho. Uthi umuhle khona uthulile. Ilindele ukukhulume awukhulumi. Wazi wamuhle uthulile Nkosi. Isithi asixaye kwenzakalani ngomsimanga noThixo umuhle khona uthulile. Kona imeke yami ifuna ukukhuluma kodwa umuhle uthulile ngoba udecide ukuthula lokuthula is louder than you opening your mouth. Lokuthula ngumsindo odlula konke. For that I shall worship you. Ngiyacela. Hold on. Khona ubuka kwena. Naphonda uzoyivuma lento sekuseduze uyakwazi ukuthi unyaka ka10 uze entabeni uyayazi into obhekene nayo uthi uNkulunkulu engayenza jonga kanti sasimnikeza ama-offer nje emsebenzini njengoba kunama-offer ezinto ezisheshayo akusiphutha manje lento ngicela le ntshumayelo iphele phela manje sengikhathele njengoba nje emsebenzini nangakini njengoba ubona impendulo yalo hamba umthandazi ishesha akusiphutha nalaba hamba abaprofeti bonke laba khona njengoba ishesha into zabo akusiphutha kufuna wena or maybe ngathola wena khona u10 obheke wena ngizani phindela ukugcina abazwa kahle ngithi njengoba nje uthola ama-offer maningi kunezinto nangaphandle ukuthi umozibuka ziyaheha ziyashesha nawe ungaze ube convinced ukuthi iyasebenza lento uthi ake ngithi uJesu umbeke ecela ngithi ukulunga ngizobuye ngibuyele kuyena. Let me be honest with you khona ukubhekile khona lento ngiyoyibona ukuthi khona uma ke kwalunga kusibani bani manje my appeal mbekezelele lo nkulunkulu awu sasikhulu statement ngiyacela ngicela umbekezelele ume kuyenta somebody said to us thina into wasafutha kakhulu thina ngama-80s sisanda ukusindiswa sibafana abancane saba yonke imilindelo shumala yonke into and one guy made a statement namhlanje ngakasikhohlwa bethi kuyena lento ya Jesu mase niyafika wazula likho yonke lento wathi I'll be glad that it has kept me noma ngabe lezula likho noma le ndaba kaJesu ayikho kodwa ingcinile nande wathi ngatshela ngayo lento yaJesu ingcinile noma izula likho noma noJesu akekho kodwa the concept has kept me kodwa ayikho into engifuna ngiyibonge sengiyoyibongela lokho ukuthi noma ingekho kodwa le concept has kept me. Manje nami I make an appeal mbekezelelo Thixo uzokuphendula Baba Dlokovu.